Right. Yeah, man. Okay, I get it. ngoba umntwana uyisipho esivela kuNkulunkulu and ukukhipha isisu kungaba umthelelo omubi empilweni yakho. Uthi uyasikhipha kanti umntwana wakho ugcina uNkulunkulu akuphela le, or uthi uyasikhipha nishone noyithula umntwana and then bese kwenzakalani ke. So if ugayi uyakuthanda, obviously uzozivuma lesisu nedwena nje mazokhona ukuthi umtshele iqiniso ukuthi you are pregnant. Yeah? Ine? Kanjani? Yizwa manje ngithi kanjani ngitshele phela ngiyahlela mos. Ngipheke kanjani? Ngipheke kanjani? Yini awusayi kanti ngithi? Ngithi no mara uyazi mina. Ngisho ukuthi yena uyazi. Tshela. Kulwe. Akubuye. Big. Big. Kwenzakalani?